أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu, obaba nomama, izaguga namaxhegu nezingane, bafowethu, le verse le yeQuran engiyikhothayo ikhuluma ngokubonga. Wallahu uthi fazkuruni azkurkum, ngikhumbule nami ngizokukhumbula. Washkuruli, bese uyabonga kukho konke engikwenzela kona. Wala takfurun, ungabi umuntu ongakholwa, ungabi umuntu oyishongandlebe, ungabi umuntu omhedeni ongalaleli. Subhanallah. Manje ke unjingalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uma ngabe esiyala uthi la yashkurullahu man la yashkurun nas. Allahu akbar. Angeke ukwazi ukubonga kuAllah ungaqalanga wabonga abantu, wabonga kubantu ophila nabo. Manje ke bafowethu, le video le is about Thanksgiving, ukubonga nje. Ngithanda ukunibonga bafowethu bonke abantu abalandela leli page leli lika Masithandane, bonke abantu, Muslims and non-Muslims, abangigqugquzelayo ukuthi ngiqhubeke ngenze lo msebenzi. Bawubona bona umuhle, bathi uyabasiza. Hey bafowethu, ngithola ama-comments bengazi nokuthi ngibukelwa ngisho emajele. Amajele different. Kini nonke-ke bafowethu nina enisemajele, ngithi nje isandla sidlula ikhanda ingane zakwethu. Ngiyabonga kakhulu isupport eninginikeza yona. Kulaba baseyibhedlela, ngithi nje ngiyabonga kakhulu isupport eninginikeza yona. Kubo bonke nje abalandeli baka Masithandane abangi-encourageayo, abangigqugquzelayo ukuthi umsebenzi wami engiwenzayo muhle. Kubafowethu bamaNazaretha bakhona abangigqugquzelayo, bathi Shandu woza nazo mfowethu, siyafunda kakhulu la kuwe. Bakhona kubafowethu bamaKristu, abakaLhanyane, abakaMndise, abamaRoma, amaNazaretha, amaWatchtower, abafowethu abakhonza amadlozi, baningi bayangigqugquzela. Bathi Ndaba Ezitha usivula amehlo mfowethu, kuningi okukhulumayo okusivula amehlo. Noma singeke siyilandele inkolo yakho yeIslam, kodwa okuningi usivulile amehlo, usivulile ingqondo, okuningi kwenza isense okukhulumayo siyakubona. Kubangani bami ababafundisi beyinkolo ezahlukene, kubangani bami abayizangoma, kubangani bami abayinyanga, ngabala ngingaqedi bafowethu. Kwabaseyibhedlela ngithi niphole nje nonke nineniseyibhedlela, nabangifolowayo nabangangifolowi, umdali nje ehlisela umusa wakhe phezu kwenu, niphole nonke. Nabasemajele nabo ngezathu ezahlukene, khona abantu abasemajele 80% abantu abasemajele abantu aba-innocent abangenacala, kodwa abasemajele ngenxa yokuthi babhecwa ngobendi inyama bengayidlanga. Nalaba ababoshelwe vele izindaba zenzile vele, ngithi kini nonke nje bafowethu enisupporta leli page lika Masithandane bafowethu, ngithi bafowethu isandla sidlula ikhanda, unwelo lude. Ngiyabonga kakhulu. Ngizokwenza ngayo yonke indlela ukuthi lokho eningicela kona ukuthi ngikwenze, ngizokwenza ingane zakwethu.
ningipha amagama aze aba mabili. Naqale nathi ngukhathaza abaholi noma ngukhathaza abafundisi. Nabuya lapho nathi ngumabizwa sabele. Ngiyasabela ke ingane zakwethu. Ngokugqugquzelwa yini ngisazobakhathaza abaholi. Ngisazobakhathaza abafundisi. Angikhathali ukuthi umholi oyinazaretha, umholi owumKristu, owakaLhanyane, owakamndise, owasezayoni, owasewesile, owasepostoli, owase-St John, angikhathali. Ngisazobakhathaza. Izangoma, inyanga ezingenzi kahle, ngisazozikhathaza. Amawasithawa, abakhonza amadlozi, ngisazobakhathaza. Ngisazoba iphele endlebeni. Ngoba inhloso yami ukuthi abantu bakithi mabavuleka amehlo, bavuleka ingqondo, balazi iqiniso. Bengithi angibonge nje bafowethu kini nonke. Nakubo bonke nje abantu abasupporta, abagqugquzela leli page leli likaMasithandane. Ngithi nje inkosi yomusa inibusise ingane zakwethu. Umdali aniphe konke enicelayo kuye okuhle. Abangasama Muslim, abavula ingqondo, abavula inhliziyo, babone iqiniso baphenduke kusenesikhathi. Asebe ama-Muslim bahambe ku-Islam ngendlela eqondile. Ngoba mawuyiMuslim ungenzi kahle, ngisazokukhathaza. Ngizokuhlala la entanyeni. MawuyiMuslim ungenzi kahle, ngizokuhlala la entanyeni. Angeke ngihlala amaNazaretha kuphela, namawasithawa, namaKristu, namasiyoni, nama-IPCI, namaRoma, nelokuzana, nabakhonza amadlozi, nezinyanga nezangoma. Mawungenzi kahle, ngizokutshela ukuthi awenzi kahle. Ngisazobakhatha. Maningi ama-Muslims abhedayo. Mina ngeke nginifihle inqwaba. Ama-Muslims afundile, abafunda ukudlula mina, kodwa bayabheda. Ngisazobakhathaza. As long as umdali esanginikile impilo ukuthi ngiqhubeke, ngiliphushe leli vangeli leqiniso, ngisazobakhathaza bonke abantu abangenzi kahle. Ngiyabonga-ke ingane zakwethu, niphile nje. uMasithandane unithanda ure, unithanda kabuhlungu. Ngiyabonga nje ingane zakwethu ukungigqugquzela kwenu. Sengathi umdali anganigayida, anivule amehlo, anivule ingqondo. Asebegayidekile, sebeyama-Muslim, abagayide ekutheneni bahambe endleleni eqondile. Bayeke ukuthi sebeyama-Muslim kodwa baqhubeke bahambe ezinyathelweni likaSathane, ngoba uSathane ubadonsela ebumnyameni, from there baye esihogweni. Sengathi umdala angasiza-ke ingane zakwethu. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.